Sekuright. Hayi angakaqophi ngizokutshela mase ngiqopha. Awungitshela izolo ukuthi kwenze njani. Udlala ngami. Kanjani? Cha phela ngithi kuyashintshwana makusetshenzwa. Kuyashintshwana but yonke into inesikhathi sawo. Futhi bengingasona ke isikhathi sakho. Hayi ukuthi bengingasisona isikhathi sawo. Kanjani? Ngeke professor ufike. Yabo interview professor. Yeah. Mekuthiwa afika ngo9:00. Alenzeki iphutha. Angithi yakwazi do? Yeah. Uma ke umlungu wenza iphutha usekuqashile. Engayenzanga i-interview kodwa mekwalenza iphutha usekuqashile. Kanjani? Yazi kanjani? Ngoba wena usukunamalungelo angithi ukuthi kuba mhlawumbe angizanga la. Yazi mhlawumbe benginayo i-interview wena wazi. Kodwa ngadecide ukuza kuwena. Ngoba yini ubhekeni ukuthi umsebenzi wakho ngathi ungcono. Manje wena mase ungiphoxa usho ukuthini? Futhi manje sengiluza imisebenzi emibili manje. Angithi ayibona yona. Okusho wona ukuthi bethu akumele wenze izinto ngendlela ungacabanganga noma wena uyicabangela wena ngoba wazi ukuthi wena umlungu. Cabangela nomsebenzi ngoba unamalungelo. Wenja. Ndoda. Ngakubiza ke sithithi lapho uhamba noSindi. Siphakathi insight. Siyaqopha manje angifuni ukutshela uma uqopha ngiyaqopha manje. Hey abantu mfethu bangilwisa. Abantu abayazi relationship esinayo mina nawe or mina nabantu abahlala emgaqweni. So namhlanje uyafika uyakhuluma mfethu and into esengiyinotice kuwena mfethu uhlakaniphile ndoda. Ngaso sonke isikhathi uma ukhuluma mfethu ungibekela izibonelo. Iqhamuka lento okuhlakanipha kwakho before nje siqale zonke izinto. Lapha ethi professor akusho ukuthi umuntu ohlala emgaqweni usuke isilima noma usuke ehlanye. Suke sineyinkinga ezisibeka la. And futhi ukuhlala kwethu la akusho ukuthi sonke sihlaliswe ukuthi sibhema ama-drugs. Yabo kusuke thola ukuthi omunye unenkinga emumva ekukhuleni kwakhe yabo nje for the background. Yabo ukuzabe la. Wena mase uyafika ngoba wazi ukuthi uyamondla noma khona umsiza ngakho mase umbukisa okwesilimo. Kanti owazi ukuthi khona izinye izinto anazo oyidingayo ukuze wande kulomnotho nawo. Ngoba vele uhlezi ukudinga ukuthi wande ikhule ibhizinisi liqala lincane kodwa egcine linganani likhulu. Likhuliswa yini abantu akhuliswa umuntu. Ngisho ngoba nebhizinisi kodwa abanye uzobadinga. Yabo ngisho ngoba nentombi kodwa ezinye izintombi eceleni uyayidinga ukuze ikwakhe ini ingqondo. Ngoba umama ngeke ahleze ikwakhe ingqondo. Umama kuzofika lesi sikhathi sokuthi naye une stress uxakekile naye akanawo amazwi kodwa uma wazi ukuthi hayi fine okay kodwa usingizama ukufonela ubani kanti ubani uyena onesixazululo ayibona endoda kodwa ukuba wena wayitshena wathi hayi mama lami lona leli angeke ngiphinde ngimbone omunye into engekho leyo shuthi lento ishoyo ukuthi sometimes uma unenkinga communicator nabantu isixazululo esikubani kodwa uma uyithwele abantu babukisa okwezilima ungagcina ungasizakalanga angithi ukubona ukuthi igundane lifike litshontshe mase belihlabe ngeretex liba njani livele liqhuma ngoba yini kade libatshontshela abantu alisakwazi ukubuyela libona leyo ukuthi awusekunenkinga ayibona ndoda wayima ukhuluma ngayibonelo kade ngikubuza ukuthi usindini uvela uthambe mawunosindi uthi iteke maselisha kanjani cha professor phela nawe uyazi yonke into entsha isuke imnandi ayibona professor yabona ekhaya uDecember ayishal card mekuDecember uthengele ingubo ezintsha ukubona ukuthi ngisuke mhlawumbe nama out aroundini mzwana ukubona meyiqala zithi 12 hayi bafethu sike isizohlangana ngo1 wonke umuntu uyogeza angithi ubona masugqokile ukuthi usulikhipha iteki lakho lapha eboxini uthi molifaka professor uligezile unyawo professor kodwa ulibone ngathi ngcolile yezo professor kube ngathi ungaphinde ulikhiphe ulisule kabusha unyawo
as a professor. Ingakho-ke professor ngikutshena ngithi into entsha iyahlanyisa. Ingakho professor into entsha uma uyithola unganyatheli ngayo rough. Ngoba uma unyathela ngayo rough izoshesha igugu. Nyathela ngayo ngesineke professor. Uzohambe kancane ushaye njengonwabo professor. Futhi yikho uma unosindi uvela uphelelwa amazwi. Phela uphelelwa amazwi uma unosindi. Ngoba yini professor? Lento isayintsha professor isanda kufika. Okay. Yeah. Umbuzo wami ke manje bafu. Engathi uqala emgaqweni nje uqonywa ungichazela wendabi. Hayi angiqalanga emgaqweni uqonywa. Ngiqala emgaqweni uqonywa. Yeah. Uqonywa ngaqala ngasekhaya professor. Futhi uqonywa kwami professor bengishaya nezingane. Yeah. Hayi okudlala. Hayi ulibhungu ugezile. Okwangempela. Ugezile. Ngishaya ingane. Ugezile. Ngoba sikhuluma nje kumanje kunabangithandayo khona ngihlala emgaqweni abahlala endlini. Ababona indoda enhle enemqondo. Kuyikona ukuthi amandla okwenza ikabobi nawo. Yabo. Kodwa mhla khona amandla ila omunye umuntu eyobona khona ukuthi umuntu ungambukeli phansi. Ayi ngifundile idla amaningi esakeni 5 minutes or 6 minutes isidla amaningi esakeni already. Nina bedlondle nophapha ekhanda kamenza indaba olalela umuntu omemeza ngathi yakhala yalila uthi igula lika Jamal khethekile. Hawu nina bakamphuthu bomvu njengegazi nina bakasheshiliza ngedithi kwelimaholo lemhlabeni impedula. Hawu nina bentolo ebande ngodonga kwelakithi kaBhekuzulu awu madoda nina bedla mhlathi kamayekisa. Hawu nina madoda bakadala inyebo awu madoda nina bazukulwane bakaphalo awu phansi madoda engcoba uZulu leyaduma uZulu leyazongoma ngibingelele phansi madoda le komakhosetive Swatini laba sibuka khona madoda kwaNdebele zonke nje inhlanga ngeke bafethu ungathinta onke amakhosi ngezandla kodwa bafethu la kufinyelela khona lo mbukiso ngiyabingelela bafethu ngibonge nezingane zasemares. Uhlelo lethu libukwa kakhulu izingane zasemares. Futhi ivision yeMP TV1 vele ukuthi kube izingane zesikole ezibuka kakhulu lolu hlelo ukuze igadeke idakamizweni isahamba kahle. Ngakho ke mangabe uyaqala ukuba ingcenye yohlelo lethu siyacela ucindezele subscribe button, ucindezele nebell. Ukucindezela kwakhe ibell kuzokubeka emathubeni amahle ukuthi uma kukhona isiqephu esisiposayo izoqenqeza ocingweni lakho uzothi mawungena phakathi bese kuyitholela isiqephu sangalolu suku. Mina ke igama lami nguprofessor ngokamkhize ngidabuka phansi kwaNongoma esigodini sakabheka umthetho ngasohlangothini la kaMandlakazi. Cha mfowethu usungigqeme ngeqwanto alingozi. Vele ngikuletha lana mina ubuhlakani bakho sengiyabazi. Sengibonile ubuhlakani bakho kodwa uyasazi lezulu esithi ababulali benyathi balala ucwayibani. Professor kuthiwa ufunda uzufe kodwa yeah ngakosazi. Uma kuthiwa ababulali benyathi balala ucwayimbani kuthi khona umuntu ongambona ethule kanti uqhubethe elikhulu ekhanda lakhe kufika uprofessor akhulume kuze kudabuka umlomo kanti akunalutho ekhanda lakhe. Uyayizwa lento leyo ivela lapho ke into ababulali benyathi balala ucwayimbani ukuthi noma ngabe umuntu oquiet othola ukuthi noma eclassini mhlawumbe kuyaphakamiswa izingane wena uphakamisa ethi uthisha mase eshayela abantu ianswer kuficela ukuthi khona kuwo. Uyabazi labo bafunda abanjalo uthola ukuthi nje akazwani ukuphakamisa mase kushawa kuficela ukuthi ianswer ayikhona kulo muntu uthi awuphakamisi ngani. Ababulali benyathi balala ucwayimbani umuntu ongamthatha kancane kanti yena ngoba isisombululo entweni osukunayo bafo. This is how I ended up in drugs. Uhlelo lasilanda khona abafowethu nodadewethu abahlala emgaqweni abavele ngeshiya ezidakamizweni abasuke bezosilandisa kabanzi ngempilo yabo ukuthi bawela kanjani ezidakamizweni. Lokho sisuke sikwenza malunga nangqo nokuzama ukubhula umlilo la ungakafiki khona sizama ukuqwashisa abantu ukuze bengagcini bengene ezidakamizweni. So masilethe umuntu la ababukeli bami bayaqonda ukuthi akekho umuntu okumele simcwasa akekho umuntu okumele into ayikhulumayo asimjudge ngayo kepha siyafunda kuyona ukuze sizokwazi ukuthi sikhande impilo zethu ukuze nathi singagcinele emgaqweni bafo. Mawungabingelela lapha ekhaya uyichaze njengomaskandi umfoka bani lo uvelaphi ukhulelephi ufundephi ubuhlala nobani ekhaya inhlalo ibinjani ekhaya inhlalo omphakathi yona ibinjani ngoba umuntu ukhandwe indawo asuka kuyona umuntu ukhandwe yikhaya phuma kulona ukhandwe into ayiyona naye ukhandwe into ibehavior yakhe yasesikoleni zonke lezo zinto siyafisa nje ukuzazi mfowethu sengibona ukuthi indoda enobuhlakani sizohamba ibanga elide nawe awuyichaze njengomaskandi umfoka bani lo. Unkosina isibongo kaNdlovu
awugatsheni boya benyathi. Yeah, ngokusuka ngiqale ngasuka eNanda la ngikhulele khona. Yeah. Ngase ukuhlala kwami eNanda bengihlala nobaba. Lo baba bengazi ukuthi ubaba wami. Mase sikhuluma ngokweqiniso ke manje. Yeah. Bengazi ukuthi ubaba wami. Ngikhule naye futhi bengasebenzi. Yeah. Sihlala nje endaweni ethiwa iseBhambayi eNanda. Siphila khona laphana ke indawo vele engathini ecorrupt. Yeah. Yabo. Isemjondolo, emjondolo yazi kwaze kwakaze kwaqona. Akaze kwalunga emjondolo. Ufezi kutshelile gijimisana bagundane namakati. Uyayazi indlela. Hayi ngiyayazi emjondolo ngihlala kakhulu, ngahlala emjondolo eGoli, ngahlala emjondolo eMlasi. Ngiroto nje kahle kahle. Ngiroto bafo. Impilo yamarona. So mawukhuluma nje ngomjondolo bafo ukhuluma nami ngqo. Yeah. Ngihlala khona. Kodwa mase lo baba bengihlala naye bengiphatha kahle, angifuni ukuqamba amanga. Yeah. Bengiphatha kahle. Futhi ubenza sure ukuthi ngilala ngidlile, ngiyaqoka, yonke into right professor. Yeah. Kuyikona ukuthi nje iqiniso ngangalazi. Yabona yona. Ngakhula naye nami ke simo sokuthi emjondolo inhlonipho ayikho, ngaqala ukuganga, ngaqala ngahlala emgaqweni, ngaqala ngabhema ugwayi, insangu. Ngaqala ngahamba ngayo maku-Phoenix oku-Plaza emarobhotini ngicela imali engilanda ngimbalekele yabo nje professor kungekho right. Yabo ihleze ngiyala ethi mfana wami kuyofika isikhathi la engiyokushiya khona emhlabeni. La engiyokushiya khona emhlabeni kuyoba nzima. Uyosikhumbula lesi sikhathi ngihupha ngikulanda. Ngikuthethisa ngikushaya. Ngikutshela ukuthi hamba esikoleni. Funda. Ungalaleli abangani. Ungafuni ukuphila impilo yokuyiphatha usemncane. Professor ukuganga ngaqala mhlambe ngino 6 years. Professor ucabanga ukuthi ngisuke ngiyingane kangakanani. 6 years professor. Sengikwazi ukulala emgaqweni. Sengikwazi kuma robotini ngicela imali professor. Sahamba ke isikhathi professor cause wayengasebenzi naye professor ukuhlaleni kwami naye wagcina ngena edakamizweni professor. Kwawuyena odayisa ihunga professor ekhaya. Yabo edayisa ingidi yonke into ihunga nje ibhinyelwa ekhaya la ngihlala khona. Mina ngingane ngino 6 years ngaleso sikhathi. Ngathi mhlambe sengino 8 years ngangibhema ugwayi. Cause wayethi angifuni uhambe wehlala emgaqweni. Ngifuna uhlale la ekhaya. Anginankinga uyabhema ngiyazi. Bhemela phambi kwami nami ngizokuthengela. Kodwa ingoba yini ngifuna uhlale emgaqweni. Ngibalekele ukuthi wenze into ezibhedayo. Khona kunjalo professor enginika ithuba professor kodwa mina ngingezwa umshini professor. Ngithi hayi ngeke ngizwe ngaye. Uyena ozozwa ngayo. Mina ngibaleke professor. Kwashaya lesi sikhathi professor sokuthi naye njengoba edayisa ama drugs usegcina useyawabhema professor. Yabo esebhemi uma professor. Kungekho mnandi yaqala impilo yashintsha manje professor. Washintsha ukudla platini. Kade sidla professor rice nechicken. Manje sesidla rice namazambane. Yabo impilo isishintshile ngempela. Yabo ekubhemeni kwakhe ama drugs kwahamba isikhathi wagula professor. Ekuguleni kwakhe engasenabo abangani bambalekela abangani manje sesele nami professor. Yabo lana una endaweni unabafowabo mengingaphosisi ngithi mhlawumbe bawu4. Yabo uyena omdala. Yabo ngithi mhlawumbe bawu4 la endaweni uyena omdala. Kufika isikhathi sokuthi kumele ayesibhedlela professor akekho umuntu owayezomhambisa. Mhlawumbe professor ngino 8 kanje. Because mengikhumbula kahle esikoleni ngangifunda grade 2 professor. Ngino 8 akekho umuntu ongangisiza professor. Ngimthathe ngitsheleke ibhara kamakhelwane. Ngimfake ebhareni ngimphushe. Yabo ngimhambise kasi eclinic. Yabo mengifika kasi eclinic bamthathe
bangifake ngaphakathi ngingene kuthiwa ngimlindi mina ngidecide ukuthi hayi ngeke angimlindi uthi ngihambe ngiyopha yabo senginale ngqondo yani engasile ukuthi hey umuntu kumele aphandle yabo yabona mengicabanga lento ngibuka i-age yami ngalesiya sikhathi ngivele ngisho ngithi ezinye izinto zenzeka ngenye indlela mhlawumbe uNkulunkulu usukazi ukuthi wenzani kodwa yonke impilo mina ngisuke ngiyitshela ukuthi asisuke singayikhethelanga kunezathu mhlawumbe ezenza lokho and uNkulunkulu Professor mhlawumbe kusuke kunalo buhlungu afuna ukuzisa bona kuqala empilweni ukuze ube right Professor ngamshiya esibhedlela ngahamba ngase ngangaya kubafowabo ngahamba ngayotshela omunye uanti owayezwana naye ukuthi usesibhedlela wathi hayi ngizozama ukumbheka yena wangawumbheka wayotshela abafowabo watshela abafowabo bathi mebeyombheka esibhedlela watholakala ukuthi usena 2 weeks asho esibhedlela uma thola ukuthi usena 2 weeks ashona mina sengiyafunakala-ke manje ukuze ngitshene phela ukuthi ubaba wakhe akekho la endaweni indlela engiphila ngayo nginokusiza kwakunejoyinti eliyalumakhelwane nje endaweni nginokusiza usuke umama wakhona ngimodela utshwala yabona nje mhlawumbe angithuma ikesi mengibuya nginelo yomali kwazi ukuthenga amagwinya ngidle kwazi ukuthola lo 5 rand ukuthenga insangu kwa yabo nje Professor kuyiyona ndlela engiphila ngayo Professor emva kwalokho ngasuka Professor ngathi ngibuka uthenga ikesi labhiya Professor ngathi mengifika lana omunye umama wayehlobene naye nobaba wangibizela eceleni wangitshela ukuthi kumele ukwazi manje ukuthi ubaba wakhe akasekho emhlabeni and manje kumele ukwazi ukuthi ubaba omncane wakho uyakudinga yabo ngavele ngahanjelwa umqondo Professor ngasuka Professor ngahamba ngahanjelwa umqondo kwangempela Professor lokho ukuthi ngaze ngathola ukulimala Professor ngasuka ngahamba ngaye Phoenix Professor cause nganginemali mhlawumbe ngango-30 rand ngangisabhema iglue-na-ke lapho ngathenga iglue Professor ngabhema iglue Professor ngadakwa iglue ngaze kwafika isikhathi sokuthi ngingene emgaqweni Professor ngashawa imoto Professor kwakuyi-2011 shawa imoto kwahamba umqondo kwahamba yonke into Professor ngaphuka unyawo ngahanjelwa umqondo Professor yabo umuntu oweza wazongibheka esibhedlela wayetshela ngisekho emhlabeni yabo kwalokho kwase ngahamba ngaye esibhedlela ngahlala unyaka nohafu esibhedlela ngahlala unyaka nohafu esibhedlela ubaba omncane wayenginako efika esibhedlela engibheka ku-right nje Professor ngathi mengiphuma esibhedlela usengcwatshiwe ngisho umngcwatshi Professor wacishwa hamba naye cabanga Professor usengcwatshiwe ngisho umngcwatshi okay Professor ngawo loyo nyaka 2011 vele ngidecide ukuthi no yazini manje impilo yami sekumele ngiyimele hamba Professor ngihlale emgaqweni ngihlale emgaqweni mhlambe abantu-ke Professor abanye bayazi le nkampani yama-social worker ibhalwe IK ngiyayibona leyo nkampani-ke ngase ngatholwa yiyona bengitholwa yiyona mase beyangibuza Professor ukuthi awusho wena-ke uba yabo ngibachazele nje Professor ukuthi nguba ngisukaphi kanjani impilo yami kanjani yabona umana angimazi but angazi noma uyaphila noma akasaphili kodwa igama lakhe uHlengiwe wabaNdlovu wasendaweni yaseTshenela Imnyama Etshenela Imnyama cause ngangazi ukuthi ngiphi neTshenela Imnyama kodwa ngachaza cause nami lo baba engihlala naye wayengichazela yabo kwase kusuka lapho Professor bahamba bayombheka ubaba lapho mina ama-social worker ayesengitholele i-place
ngoba ngahlala kaMaphutha ehome yakhona ngaphinde ngahlala eLovu ehome enye yakhona yabo. Mase sengihlala eLovu sengisukile amaphutha sengihlala eLovu kwangena i-call uprofessor esho ukuthi uNkosina uma wakho ukhona usaphila yabo. Futhi naye uma wakhe uyasho ukuthi uyamdinga yabo kade futhi ayimdinga yabo. Emva kwalokho professor hayi uma afike professor angithathe ngihambe ngiyohlala naye uma ngithi mengihlala naye uma professor mase uma eseyangitshena professor ukuthi Nkosina iqiniso angifuni ukuhamba emhlabeni engakutshena lithi iqiniso Nkosina nobaba ukukhulisile bengingasiyena ubaba wakho mina ngajola naye wena usesiswini ngixabene nobaba wakho mengijola naye sase sadecide ukuthi sihambe cause sahlala emawodi nobaba wakho sadecide ukuthi nalobaba asambe naye ngamthatha seza la etshenela emnyama sahlala la etshenela emnyama ngicabanga ukuthi etshenela emnyama kubo kwamama bahlala khona wayeqashe eceleni kubo kwamalo yabo wayehlala khona mehlala khona professor emva kwalokho kwenzakaleni athole ingane kuma methola ingane izalwe ingane yabo mina vele sengizelwe yabo mhlawumbe sengino2 yabo cause mengikhumbula kahle wathi 2002 yabo mina ngwango 2001 yabo wathi uthola ingane naye mase behlukana nalo baba athi lo baba ucela ukuhamba nengane yakhe uma athi ngiyakwazi ukuhamba nengane yakhe cause isancane yabo ngiyakwazi ukuyikhulisa wase lo baba wathula kanti wayeseplana ukuthatha mina yabo wathatha mina umuntu ongangicelanga kumana and futhi uma wawumuntu ongazi shuthi kwahle kahle umuntu ofana nomuntu wangitshontsha yabo njengoba efana nomuntu wangitshontsha wangitshontsha ngisayingane and nami vele ngangikhule eduze kwakhe yabona wasohamba nami professor sawuhlale nami yabo njengoba wayesengitshena ukuthi umana akusiyeni bakwakho lo ubaba wakho ukhona usaphila yabo tholeke ukuthi ubaba ukhona usaphila ahambe ayongihlanganisa nobaba cause kubaba sibabili imina usiswami yabo umdala usiswami mase kube yimina nosiswami angitshena athi no Nkosi ukwangasiyela ngempela ubaba wakho ubaba wakho yabo mase ngithi hayi ayikho inkinga mase emva kwalokho sihlale naye ubaba sihlala naye lana angibuyisele esikoleni cause esikoleni ngashiya ka grade 2 angibuyisele esikoleni esikoleni bengismart yabo bengihlakaniphile esikoleni mengibuyisele esikoleni bathi sengimdala ngeke bakwazi ukuthi bangibuyisele ka grade 2 wasethi uthisha omkhulu uzongifaka grade 4 kodwa mengifaka grade 4 na mewukuthi ngenza kahle uzobe sengidlulisela phambili yabo ithemu yokuqala nje mengenze kahle ngidlulisela phambili ithemu nethemu uzongidlulisa yabo wasebathuka ayikho inkinga esikoleni vele-ke bekuhlakaniphile njengoba nabantu abaningi abasondelene nami ngisho nala estradini bayakhala bathi umfana o-right baqinisile ayinkinga sazi yabakuphi ngathi mengifika ubaba wangithatha wangisa emsamo wangishisela impepho wangibika emadlozini and wachaza ukuthi naye ngowakhe wegazi okwangempela akangiphiki hayi akangiphiki and futhi mengikhona eduze kwakhe uyakwenza kumele akwenze professor ngibuyisele esikoleni ubaba umuntu ongahlala ekhaya osebenza ngaphandle yabo besebenza uyahamba nomsebenzi aphume angishiye noma mncane angangiphathi kahle yabona kwaze kwagcina kufika lesikhathi sokuthi ngiyibuze ukuthi kanti emhlabeni uNkulunkulu yini ayifunayo ngami noma sengibaza abazali bami ukuphumula ngikutholi kanti yini ekumele mina ngiyenze yabona
Kwathi ngelinye ilanga ngahlangana nomunye umfana khona la emakhaya because ngase ngiphila emakhaya-ke manje yabo. Hlangana nomunye umfana sibabangani nalofana athi lofana ufunani, ngiyakwazi ukudwebisa so ngithi mina athi ufuna ngimdwebe sihambe siyokubuka lofana ngifike ngiqale ngiyidwebe mina yabo. Mase ngiyidwebile uma sathi angimdwebe ngithi ngisamdweba akhala athi kubuhlungu sihlale naye sibuka i-TV yavela zumeka yabo. Uma ezumeka ngimtshene mina ukuthi hayi sengiyahamba yabo. Athi hayi okay uma ngiphuma ngihamba yabo ngakusasa ngizwa ngomuntu useyafika ukuthi ntshontshile ifoni yakhe. Ntshontshe ifoni yakho kanjani mfethu ngoba ifoni yakho ngishiye nayo ulele, ngakutshena futhi sengiyahamba. Uthi hayi ungitshenanga ukuthi usuyahamba yabo. Ngithi hayi-ke wafa ifoni yakhe angitshontshanga. Atshena abangani bakhe-ke endaweni ngishawa sengumuntu omubi manje mina sengishawa manje iforum la endaweni sengiyashawa manje naye kubukwa mina ngomuntu omubi mfana osuke eThekwini ethi ubugebengu la emakhaya yabona nje ngishawe kugcine kufonela ubaba ukuthi mfana wakho usenze kanjena. Athi ubaba mina ngingeni yabo. Ngiyibuza ukuthi kahle kahle yini ekumele ngiyenze mina ukuze kube right yabo empilweni yami. Athi hayi ngithi hayi okay fine ngihlale cause ngidinwa yini ilokho cause ngangisuke nempilo nale ngqondo ukuthi ngikhulele emjondolo. Mjondolo kuyazi ngaso sonke isikhathi yonke into ukuthutha yonke into inombolo nami ngiyitshela ukuthi ngiyayazi inombolo yayibona leyo nto. And nalo baba engangihlala naye vele wayesigebengu yabo. Inombolo nje into eyayiphilwa phambi kwami nami ngiyiphila yabo. La emakhaya ngificwe nabanye abafana abayitshela ukuthi nabo bayayazi inombolo yabo. Ngitshene bona ukuthi wafe sengishayiwe la kanje. Kanti lo mfana abafunda naye esikoleni esisodwa yabo. Mase bona bayamvimba lo mfana esikoleni bamtshela ukuthi lalela wena akukho phone ozoyithola and njengoba usumshayile lo mfethu nawe usuzohlukumezeka yabo. Kanti lo mfana uzovuka ezikhaya azosho. Ngithi uma ngibuya mina ntambama sengiyatshena kuthiwa wena wenze kanje. Kumele wazi-ke ukuthi namhlanje bayeza yabo. Ngiphindele emuva ngingalali ekhaya ngilale kubo kwala bafika uvuke ekuseni ngithi hayi yazini vele kuhlakanipha nginakho futhi ngiyakwazi ngayimele vele ngithi yazini decide ukuhamba anginalo ngisho isente ephaketheni. Ngithi manje ngibuyelaphi emuva la eThekwini because vele bese ngihlala la eThekwini angithi ngishoshoba ngiyiparala la eThekwini leGlobe. Ngithi hayi-ke yazini ngoba washo ukuthi vele nala ukuphumula kuko angcono ngivele ngiyibone yabo. Suke ngiyinyawo sukaphi kanokwetshe ngibheke eXhopho etown ngiyinyawo. Ngifike eXhopho uma ngifike eXhopho ngihamba nge-police station ngibatshela e-police station ukuthi lana ngilahlekile yabo. Ngilahlekile yabo. Bengihamba nomuntu kanje sasekelana lana besiya emakhaya kodwa bengiqala ukuya emakhaya yabo. Nje ngikhanda istory yabo. Kuthiwa manje singakusiza ngani. Ngithi hayi ngicela ubuyele emuva yabo. Kuthiwa emuva ngithi hayi eThekwini. Kuthiwa hayi sukuhambisa yabo ngoba babona ingane phela kanti abazi uNkulunkulu bangithathe bafaka emotweni bashaya imoto. Besifika la yabo eThekwini ngiyibona iqale ngena ku-toll gate emakethe iqale inhliziyo ithi ngafika babuza ukuthi manje sukisaphi. Ngithi hayi cela ningiyise ka-IK yabo. Hayi bashaya imoto babheke ka-IK. Bebefika ka-IK na plus sifika kahle umsombuluko isemini singene ka-IK na kamnandi bathi nje bengena nabo ka-IK
belivula isicapha bathi besivula isicapha ngangidilika ngikhala phansi ngangiphuma ngegate bathi hawu ndoda kwenzenjani hawu ngikhala phansi ngiyasho ukuthi hawu bafuna ungibuyisele emvake lapho athi no ngakhala phansi ngahamba ngabuye ngahlala emgwaqweni athi hayi no yazini angizama ukuyiphatha wakhe wangibheka wangithola wathi indaba sichazele phela labo ngeke basekho sebehambile chazela thina hayi ngibachazela ukuthi ngeke impilo manje njengoba nangisusa nangise endaweni yokuthi manje impilo ngiyibona ngathi inzima kakhulu nokuqala bathi hayi sozama ukusibuyisela uma wakho ngathi hayi ngizoya nguma kodwa hayi manje kanti professor ila sengizoqala khona idakamizwa isimo sokuthi bese ngingazazi ukuthi ngenzeni yawo professor lana kwathi nginosuku ngifikile ngakusasa ngahlangana nomunye umfana kwakuthiwa umJ oyi-28 omdala ke kunathi yabo wathi lo mfana lona manje awusho mfethu wenzani ngithi hayi angenzile lutho yabo athi hayi okay asambeni sokanga ngithi hayi asami sokanga samsokanga professor thola imali professor asatshontsha sahamba nje sakumunye umuzi safike satshontsha professor sathatha into kuyiplasma yabo professor saphatha imali professor mhlawumbe eyayila ko 5,000 yabo ngiyashisa imali engaka manje professor lo mfethu ubhemi ungamina ngibhemi club yabo la mina mengithenga ibhodlela mhlawumbe kumina lihlala uhalf osuku yena professor ulivele ebhemile professor imali ulivele idlile professor ngathi hayi ngeke okungcono lento asidle sobabili ngizothi imali sidla ngendlela efanayo sobabili manje yabo uyalimala wena kanti ngiyabona ukuthi angiboni ukuthi sengifake ehlathini mina ngibona ukuthi ngiyalimala emalini kanti manje uyehlathini kanti sengiyehlathini ngathi hayi ngeke lo mfethu uyidla kakhulu imali yami yabo kanti futhi akafuni sikhathi ufuna ihlale ngakuyena uthi ngiyamsaba angenze noma yini ngiyamazi ingozi ngehlela ngezathi sonke isikhathi umethe senze ukuthi ngiphuma ngishesha athi hayi ayikho inkinga yazini asibheme naye angangitsheni ukuthi hey masubhemile kumele wazi ukuthi njengoba uthi asibheme kumele wazi ukuthi ama-benefits ala ekhaya yilawo yabo athi hayi khuleka sibheme yabo and futhi masubhemile ila isizokwazi khona ukuyophanda kahle yabo ngithi hayi ayikho inkinga qale sibheme sasabhema amakhethe professor sibhema amadamu yabo professor siqale sishaya udamu professor ngalolo suku udamu sasilishera ngosuku lwesibili wathi udamu sasilishera umuntu kumele ayishayele udamu lakhe udlela umuntu professor vele ngishayele into professor uzula ikhanda professor ngiphalaze professor yabo manje la professor khona ngiphalazisa kodwa manje ugufti wakho mnandi professor yabo mnandi professor because manje ngivele ngiphoqomale ngilale yabo nje professor ngizizwe ngathi ngikomunye umhlaba kanti ngisakhona la eSouth Africa professor ngizizwe ngathi nje professor yonke into i-right ne-stress professor ngisenaso yabo nje kube ngazi ukuthi professor yonke into isidlulile yabo uzalwa kabusha professor bethi ngathi ngaziphinde yabo kube ngazi nje professor yonke i-right yabo ngihlala professor naye lo face silibele sitshontsha-ke sibambe inkunzi ayibole yonto yena ushawukhiwe mina ngiyakhuthuza ushawukhiwe mina ngiyavoma yabo professor sihlale naye kuze kuphele mhlawumbe inyanga professor nekuphela inyanga aqala ngijikele useyazi professor ukuthi nami sengiyaqaleka yabo nami sengino-arosa yonto aqala ngijikela athi hayi ndoda cause nami ngagcina ngithola intombi professor yabo unayo inhlahla yemama ngithola intombi professor intombi lena wathi hayi ngeke bethi ngoba vele usunanentombi naye unoma wengane athi ngoba vele usunentombi yazini professor okungcono umuntu akayibhantele
yabo ukuze nawe uzokwazi ukuphila kahle nentombi yakho. Yabo hayi nami ngithi hayi ayikho inkinga nami ngiyibona starring professor ngibona ngisigqagqa ngisikhathi professor yabo ngithi ayikho inkinga mfethu ayibona wonke vele phela bese kwenza icala akulenzi ngoba khona wena ngiyazenzela kahle futhi nawe umngami siyadingana siyona athayi njalo uthi hayi asincengele kahle kahle nawe uzobuya mhla ungikhumbule yabo ngithi hayi ayikho inkinga hlale nalengane lengane ngithanda nayo kwakuthunini yabo hlale nayo lengane professor ngiyiphantela lengane professor ithola yonke into ngaso sonke isikhathi professor ibhema kumnandi nje professor yabo leyo siphile nalengane siphile nalengane siphile sesiphilile nalengane professor kufika isikhathi sokuthi no yazini umana ke manje useyangidinga lokho kwangempela yabo hayi hambe fika umana ayifikele yena qathatha manje emgaqweni afika umana Nkosi ubephila ngithande futhi ngiyezwa kususungene nasedakamizweni manje cela ubuyele ekhaya yabo ayi ayikho inkinga ngizobuyela ekhaya hambe ngibuyele ekhaya eme ngifike ekhaya professor kusahlaleke ekhaya professor now arrest laleke professor sisu ngiyajuluka umamntanami manje yakula mayongo ngiqamba yonke amanga manje nami angifuni uqamba amanga professor uma wengithanda uma professor bengithanda hayi ukudlala cause khona la sake saxabana khona nosisi wami wathi usisi wami vele ngengizwe ngawo lesi street kid lezi uma na professor ngitshela ukuthi usisi wami akazange amkhulumise mhlambe almost inyanga professor ethi ingane yami songazibize ngegama elibuhlungu kanje street kid ubona ukuthi wena iyayithanda noma yayizenzile ukuthi iphile le yampilo ngoba uyazi nawe ukuthi sahlala esikhala nawe ukuthi siyafisa ngelinye ilanga umndeni wala ekhaya uphelele mase usuphelele umndeni wena subona ukuthi sokhuluma amazwi abuhlungu kanje professor hlale la ekhaya ungishawa arrest mbekezele professor uphele 2 days kwesithathu usuku professor uma athe tanami ocabanga mhlawumbe ngikuphi imali uthi mhlawumbe kulula inyawo uye kophaintha professor ngivume ngisheshe time ma Lokho rest emtsheni ubungangisiza nje ma unginike noma u300 ma nginga right yabo nje ma ngingabuya mhlawumbe ngi right ma athayi tena wathi ngihambe ngikunike anginike le mali professor ngihamba kumele kube ngephaintha vele ngishathe imoto ngishone eThekwini ngifike eThekwini ngubasi professor ngiphethe 208 hayi ngubasi professor fike lana professor biza umamazi la mamazi ngibuye buyile baba ngithi hayi indawo uhlalanga ngani ekhaya ngithi hayi ngeke waroste yabo hlale la professor ngibheme professor ngangisengichisaka ngisabhema madam sengiyachase hlale lana professor umana ke elibele fika ke professor ezongilanda ngibaleke ekhaya professor hlale ekhaya kancane kwesinye isikhathi ngihlale professor uzuphela uarost ngibe right ngiyeke iwunga lezo professor kodwa usathane professor ubuyupho usathane hayi uyingane yami wena uyingane yami professor ngithi ngiyanqaba professor no auntie engizamele ngithengele ingubo yabona professor athi ufuna uphila impilo engcono kube right ngize ngithola intombi eroundeni umakhelwane wami kuthiwa ukwandona yabo nje bethu kube right nje yabo nje kube right nje bethu impilo ibe right ngibe umuntu yabo angazi kuye kusukephi professor professor ngomunye umuntu into engicabanga manje ngiyayenza yabo professor
mekwathi manje ngiyahamba and futhi angisho professor umuntu ubona ngigeza nje aqake ukuthi kwenzakaleni ngigeze professor ngibe muhle ngixoxe kube ngathi hayi ungishaya indawo kanti hawo sengikona professor cela imali anginike imali umana gibela itaxi uyobona eThekwini fika eThekwini fika la eThekwini hlukane noningi okay sihluka sagcina sihlukana ke noningi yabo nami ngisuke cause ngangihlala eGreyville ngisuke ngize lana ngizohlala la eSt George la eSt George ngathola umngani owayenesitolo Ethiopia kuZakaria usakhona namanje lo mngani lona athi mfethu ngoba ufana right ohloniphayo futhi ongagangile ungahlala nami usebenzela isitolo sizophikisana mina ngizokuzamela imali ukuthi ubheme ngaso sonke isikhathi wena uma usebenza ngizokuholela uzobhema uzoba right yabo into engibalekelayo ukuthi wenze into eyibhedayo yabo ukuthi ayikhinkingi hlale naye ngithi mengihleli naye kufika isikhathi sokuthi nginemali ngithenge ngekuseni ngifika ngihlale la evalile esitolo ngathi ngisabheba professor mo-chase-ke ukubona professor ukuthi siyayimboza ngokuplastic yawo ngathi ngiyimbozile professor ngathi mengibuka phansi professor ngiyabona hayi lesi sicathulo sihlukile professor yabo ngiyabona ukuthi hayi lesi esinye isicathulo manje lesi ibhuzi engaka yabo ngathi ngicabanga ukuvula uplastic wayesengijinile bathi hayi sake sowuvula menguvula professor sekusele hit yokugcina professor isitone esincane professor esingaka yabona ibhadi mase sifikile kusuke selifikile into ongeke uyibalekele professor ngisithathe le stone ngisijikjele phezulu kwekhalibhothi engangihleli phezulu kwayo mase ngivula uplastic yazi iphoyisa le Tomboy lasuka ngemumva emaphoyiseni lathi hayi ningamseshi lezi lafike lasukuma ngasukuma lafike lalubuka nje ikhalibhothi sathi hayi nasi ngiyasho ukuthi hawu into encane kanje uyibona ngani ibhadi ke le ngiboshwe mengiboshwa professor awuyilungisa imic la mengiboshwa professor right mengiboshwa professor fike la enkantolo ngifike hlale ayungibulala warosta ngibulala plus ngiboshwa ulihlanu bese ngiye enkantolo into yakhe into yaMonday ngibulala warosta weekend yonke hambe ngenkantolo mengifika wangibuze nginayo inamba yasekhaya yini angazi namba yami angazi namba yamuntu kodwa batshena ukuthi okay fine address qondile batshena address yami kamnandi yonke bahambe ba ekhaya bangishaye nge-remind ya 7 days ngiyamanje in custody iziyo-ke lapho-ke manje ijike manje uzenza isigebengu wena ngenze njani kade ngibize ngesisebenza enyanga manje sengiyasebenza useyisebenza ngaphela yabona basa ubaba athi nezoshayela ukhiya sibheke ezansi ngimbuze manje baba yawusho la ngiyakhona ngiyohlala nabantu abadala uzobona phambili wathi ubaba akazi siyobona phambili uzobona phambili hayi thama ngiyacela ungitshele bese mina wathi hayi ngoba usamncane mfana wami uzoyijuvenile yabo ngithi hayi ayikho inkinga hayi sambe nazo ziyagxapha ingane ziyagxapha ingane mengifika ejuvenile professor professor mengifika la sehle emarempini wasifake la kuma-waiting cell hayi ufike hola ungithathe ngifake ngaphakathi hola wangifaka nabantu abadala hayi modumo hola iqale neyisebenzi inyakazi qhumo 6 qhumo 8-ke manje la indoda kumele izazi ukuthi ihlalaphi phela lana amabhentshi mabili njengoba emabili amabhentshi
kumele izazi indoda ukuthi inendawo yayo ebhenchi layo yabo kuthiwa ke ongasebenzisi uhlala phansi le emuva manje mina la ngifakwe kuqala professor ngafike ngayikhethela indawo professor ngayikhethela indawo yawo professor athi manje uyishaka lana qala indoda yabakaza hayi mina bafethu angisebenzisi hayi angishaya inombolo so hayi ke ndoda usukume kuyosiguqelela kube khona ubaba la professor nje ukhulile yazi lo baba lo angibuze mfana wami wake ngimtshela hayi ngowasepine town etsheleni iminyama esigodini ngasempolo athi mfana ngiyakufanisa kodwa anginayo ishop kodwa mina ngowasempolo endaweni ewukuthi uma ngakho akusiyena sibambani ngisho ngithi hawu sibambani athi yazi ayikho lento abayishoyo lapho hlala la eceleni kwakhe yabo ngihlala eceleni kwakhe nobaba lo athi mfana wami udlile nje ngithi hayi bengingakudla nobaba kade ene-visitor la enqanqa yabo akhiphe i-KFC nobaba lona akhiphe isinkwa ngidle abhema ugwayi hayi ngiyawubhema akhiphele ugwayi manje isebenza ayinase nobaba ngathi uyigunya la nombonweni ayinase isebenza ugwayi iluze ugongolo ngusho nguqede ngingeke ayikho indoda engathi skip ayibona yona so hayi ke wena manje usho banami uyaphi adult noma uye-juvenile ngithi hayi ngizwe ngathi ngiye-juvenile athi hayi okay nayi inamba angibhalele inamba yakhe athi uma ufika uzama ifoni umfonele uzothi uma usungifonelile ngizobe sengibatshena lapho ozokufikile khona ukuthi akahlaliswe kahle ababe nendlela yokuphatha ngithi hayi ayikho inkinga angibhalele ephepheni nobaba inamba ngiyithathe ngiyifake ephaketheni sifike la mesingena kuqalwa ngehayi adult yehlise i-adult angazi lutho mina ukumenyeza amagama nami ngiyehla yabo athi ubaba hayi mfana wami wena awehli wena ngaphakathi emotweni ungene kola hlale leyana hlale ngiyababuka ngiyabalunguza la kola iy'nsizwa la fayifolile sithi nginqabe insizwa la ayifolile ziyathawuzisa lana professor ngiyabona indoda igula ibenqunisele ngateteleze angithi mawubanye ba-apha abanye ishaye ivosho professor ngiyasho ukuthi ishumile la nami ngiyokwenza nje yabo professor ngisho ukuthi impilo ishintshile manje fike la abuye ubaba ngikuzwe uyadungula wena manje ngiyasho ukuthi ngathi sibheke kumina-ke manje shone phansi kuwona wona yabo hayi ngisho ngithusaya mhlawumbe usuyoshiya mina hayi ungashiyi mina uqala emantombazaneni fika ushiya amantombazane hayi emantombazaneni kuyashesha fika intombazane nje ufika ishaya ukhiya wafaka ngaphakathi wakhiya buya yele shaya imoto ahamba fike seyoshiya mina fike nami kuyashesha futhi nakumina fike lana banokhe hayi bavule ngingena mengena ngiyabona se-reception lana abobaba bagqoke ubrown ngiyasho impilo ijikile phelile uba ucleb ngezinye iy'ndonga ungibuka iy'ndonga la uhlaba ubona ubona iy'ndonga kuphela ubona itsha kuphela umhlaba ubona kubona itsha ngidliwe itsha professor ngiyasho ukuthi kubandani la professor ngiyasho ukuthi kade ngishisa kanje ngaphandle akwazi kubanda kanje so hayi ke ndoda sincengane la ekhaya yasho futhi nenduku wanuka kangaka nje ngasho ukuthi phela mina bengiyibara emnyama so uyibara umncane kanje outside nawo amanzi ngiyageza la ekhaya ngiyasho ukuthi yamanzi abandayo qaxwa roast ngiyasho roast nje elapho ngiyi-4 roast thatha amanzi la shayishawa professor ngibuye so uyibuka umuhle kanjani ubuye nje umfana omncane kanjani muhle kanjani so ngoba isibongo ngisho ngandlovu
because ngisabiza isibongo sakubo konguma yabo hayi ngoAndlovu yabo kuthi hey aWandlovu fana ngisho hey okay yathi omunye ubaba yazi nami ngoAndlovu yazi-ke mina abantu baNdlovu ngibenza njani befike la befana na ngibenze kanje woza la abehlale sebhentshini athi qondisa inyawo ngiqondisa inyawo professor that's dokipiri lo athi wena mohlale kahle hlale professor avela thatha unyawo professor lubeke ngqi emlenzeni professor yabona lo yababa uma kubeka unyawo emlenzeni indoda inyakaza professor ayibeke dokipiri fansi inyawo angibuza athi yawazi amalahla azuze wasike namhlanje uma singaphindi ubuyise la wanginika professor wangibuza wathi musemnyango ngoba ngiyazi inombolo ngiyayithanda ucela ngoba 26 noma 28 ithi hayi mina ngicela ngoma 26 athi hayi-ke imvimbo yakho 26 professor ngaceba inyembezi ngingakoshawo professor yes wathi ubeka wokuqala umvimbo professor avele ngaphiza cha washo professor washo lo baba yes wathi esengishaye 20 sekuthele 6 ngamtshela ngathi sikwane wathi lo 6 oshoda ubalekile yona-ke lo baleke kakhulu yona lo baleke kakhulu le kahle le ebengikunika yona u-20 bengisakumotivate kahle ngisakumotivate yabo bengisenzela ukuthi ube right ubalekile sis ngoba iwona nomayo akithi wona lo lisibenzela wona professor ndoda wazobulala wanginika professor lo 6 professor wathi menginika lo 6 professor athi time ngisacela ukuyasebenza wathi ayihamba kanti uyazi ukuthi vele ngeke ngikwazi ukuhamba professor ngathi mengiyibeka inyawo phansi professor ngathi mengicabanga usuku ziyashisa wathi imafana ukhona izinto oyiphethe mhlawumbe ingasile njengogwayi njengani ngathi time ugwayi ngophethe because lo baba wanginika ama-20 emva uxebule lo baba lo protect yabo ngathi ngophethe ugwayi wathi hayi ugwayi wakho ngeke ngiwuthathe ngoba sengikuthintile ngathi ngiyalungisela lakho kodwa ngingathi uthathe ugwayi wayeka inyawo sami ukunika uzwelo olurongo athi asambe ngeke ngikukhuthuze ngoba ngiyazi vele unalutho asambe ahamba wathi awuqala ubuke lana yabo wangangivulela wangibeke ewindini wathi buka yabona-ke insisa ozohlangana nazo la isona-ke insisa-ke lezi akithi uthe ufuna ukubona iy'nsisa nazi iy'nsisa mengithi ngiyawabuka la madoda wonke ahlilile abheke i-TV uzowabangela umsindo uzongena la ngiyasho ukuthi hawu ishubile-ke la wathi uma ushaya ukhiye ubaba yes wathi wamfake baba ekade sayigcina ngiyasho ukuthi ngathi ngingena nje wathiwa lana athi hhayi angisebenzisi kwathiwa hhayi njengoba ungasebenzisi ndoda usiphatheleni ngathi hayi bo ngiphethele kwathiwa ndoda usiphatheleni bukushawa na u-arosta thina u-arosta kade waphuma buka nje wena ushawa u-arosta yazi wena usengathi uma ukhohlela sithinge sonke la endlini ngaprofesa
Wazeni usengathi mawukhohlela sithinge sonke la endlini. Usengathi mawushawa ngephantsi usuza nje sonke la endlini vele sithinge silayo. Ngisho ngithi ibhadi yele ngathi hayi bafethu khona ugwayi kwathiwa hayi ke ukhiphe. Awukhiphe 20 eyodwa. Wathi uphethe 20 eyodwa nje ngathi ya. Ngathi nale number le. Yabo uthi manje cela nifonele le number ukuze soba right. Angisasho ukuthi ukuze protection. Ukuze soba right. Athi hayi asifone professor khona nje ufana nje omombuko yabona ukuthi mdala futhi lokho. Yabo ihlalele nje lana professor la ngaphambili akhipha ifoni uBobo. Mafoni. Yabo ayingene futhi same time nawo ingadonsi. Yabo abuze ukuthi ubona yasho ukuthi ayisibani ba kuthiwa okay kuthiwa umuntu othi asifonela usibani ba neyamazi athi lo baba alilalelane-ke hlamazeni lalelana ihlamazeni lo mfana umfana kabani ayize leyo manje ngizocela ukuthi nimphathe kahle yabo hey mase lo vethu naye ngathi inombolo asho ukuthi umfana ngeke ngathi ushawa roster lapho kanje athi hayi ke ayikho inkinga ngizozama ukuthumela amabhantinti lapho hey ngisho ngithi hey ngathi kuzoba ngcono yabo luphela usuku ngoba vele ngifike entambama yabo ngakusasa emini ngathi ngiyezwa professor ubani wakabani ngathi hayi mina kwavela ibhantinti ewindini wathi hayi kusandile sikunikela hayi banginike ugwayi yabo lokho hayi lo nguthatha mase ngitshela ibhantinti ukuthi hayi uma uvula lo gwayi lo uzofica amakhephu lapho awu5 yabo ngiyasho ukuthi umuntu uyabuse tshela lapho professor inyawo zinjani mana live time lelo kuyilona le protector lapha leli lalungiprotect tshela likhona phela lona lihlala eAdam sengisho khona live njengamanje likhona professor lelo time professor ukuthi yawazi lo mlando professor wasePhava isanda kuvula owamathama asePinetown ashaya iPhava lalela siyayivala manje mfana kumele ubuye kunembuzo lapho bengithi ngikubhalele wona kodwa manje ezinye izinto uvele wayikhava mfowethu you are a great storyteller mfowethu ezinye izinto uyikhavile but kunembuzo engikubhalele yona la kuzomela ubuye kusasa for part 2 uzositshela ukuphuma kwakhe ejele nempilo indlela yaqhubeka ngayo emva kokuthi uphuma ejele umlando wamadoda asePinetown singazi noma uzobaphazamisa noma kuzomela uxoxa ngendlela yokuthi ungagcina affecta nabo but yabona lo baba mfowethu wenza ubuntu kakhulu kumele umhloniphe kumele umhloniphe uziyongena ethuneni indawo yakhe professor inzima usuku lokuqala ejele linzima indlela eyisimanga professor yabona le yampilo ngiye ngisho ukuthi yabona manje professor ngoba sengaboshwa kakhulu ngiye ngisho ukuthi okay fine ngoba sengawuthatha umsebenzi sengabe isisebenzi kodwa professor Etshelwa likhona angithi uma ubuya for part 2 uzokhuluma nezingane ukhulume nabo bonke abantu ngithanda into eyodwa ngeepisode yakho ayinayo inhlamba ingakwazi ukuthi ibukwe izingane zizofunda empilweni yakho and yabona impilo umlando wakho songitshela wona into mina since ngihlala nawe sihlala sixoxa kodwa into obungakazi uzungitshela yona le ukuthi impilo yakho ihambe kanjani izifike la so kunembuzo engiprepare yona for part 2 so qhubeka nempilo yakho then bese ngihlala ngembuzo ke le enginayo for wena so njengamanje nina bendlondle nophapha ekhanda kaMenzi nina bedla mhlathi kaMayekisa madoda nina bakashishiliza ngedidiko lemaholo uma usubuke wezwafika la kusho ukuthi sidla amaningi esakeni ngakho siyacela ke bafowethu mangabe uqala ngalesiqephu ukuba ingxenye yohlelo lethu ucindezele subscribe button ucindezele nebell ucindezele wakhe ibell kuzokubeka emathubeni amahle ukuthi makhona isiqephu engisposayo izoqenqezwa ucingo lakho uzothi mawungena phakathi bese kuyitholela isiqephu sangalelo suku siyacela abantu bejoine ne-membership siyafisa ukuthi insizwa enjengalezi ezinomlando onje zihambe ziye ezikoleni ziyoxoxela izingane ezikoleni ngobubi beyidakamizwa nangempilo ayithole ngaphansi kwayo njengoba esho ukuthi yena ukhule engamazi ubaba wakho ngempela ukuthole lokho
sekushonele obeyitshela ukuthi ubaba wakhe in as much as angakazi azamhlukumeza amkhombisa ukuthi akamzali, but since sazi thina singabantu besizulu ukushiselwa impepho kwesinye isibongo noma ukukhula ngaphansi kwesibongo ungazi ukuthi uhleli kanjani khona, lokho kuyakwenza ukuthi impilo yakhe iphazamiseke. Yena engayibona namhlanje impilo yakhe nje kodwa engazi ukuthi yini ngempela yadala ukuthi impilo yakhe ibe nje, futhi ukuba impilo yakhe ibe nje akulona iphutha lakhe. Njengoba usilalelile isitory sakhe, ngiyacabanga ukuthi nawe usuyoyikhethela ubheka ukuthi ngabe yini ngempela eyagcina imenza impilo yakhe iphelele emgaqweni. Siyacela nibecindezela usubscribe button bejoine ne-membership. Igama lami nguProfessor Ngingakamkhize ngidabuka phansi kwaNongoma esigodini sakabhoma umthetho asohlangothini lakamandlakazi. I-Mp TV1 Foundation iyaqhubeka nokuzama ukulekelela abantu, ngakho-ke mina sengincenga bafu. Hayi uhambe kahle.